Amsha uhlezi uzibuza ukuthi amanye abantu benza ngani. Bawina amaloto, bawina casino, imali yazizela, bathandwa abantu, bathola imisebenzi kalula, impilo ilula, imali izwabona. Kungesikhwama semali. Nawe ungayiphila leyo mpilo. Thwala ngesikhwama semali. Njengamanje khohlwa okunye. Ngishayele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. Khumbula, lesikhwama sihlala emotweni, ekhaya noma ehhovisi. Asithi into abantwana. Siyabingelela ubingelela baba udokotela baba wesizwe uJabulile ufana uHleja Khehle umzulu amancenga sangisol futhi angixolisa. Ngithi namhlanje siyashutha ke manje nje ukushutha kwethu kusho ukuthi kunabantu sizobafaka sibakhangise futhi ngothando ukubona abantu bekithi bephumelela kubaleka kakhulu lokho. Sibone inyanga ziphumelele noma ngabe kuphi asiyidedele iphumelele. Njengamanje sifaka ke uDr Malwane useswazini bathi uDr Kunene elasemngumeni elasemnyangeni uDr Malwane kodwa nje ake sizwe siyamthola ke ne. Salam. Baba udokotela baba wesizwe uJabulile ngicela ungikhulumise nobaba ukunene noma uMalwane osemkhuzweni ebuhleni ngasemzini wenkosi okhanya kakhulu. Ngiyela ukukhuluma naye mkhosi. Abantu base South Africa sibatshelela ukuthi izinyanga zaseswazini sizoziveza sisho ukuthi la kunenyanga sesihambe sasafika kuwena sizamile eBig Band sazama enhlangano simthola inhlangano sesifike ebuhleni sizothi ikhona inyanga ebuhleni. Baba kunabantu base South Africa baqala ukuzwa ubaba ubani ukuphi nendawo. Dokotela lokhuluma naye ngibabe kunene osendaweni yaseSwatini. La endaweni yasemkhuzweni ebuhleni eceleni komuntu wenkosi uSwati wesithathu lo khanya kakhulu. Baba ngivuma ngicela usiphuthumisele inamba yakho njengazigqila zakhulu lento. Inamba yami emkhulu ithi +268 7604 8943. Abantu abezwa 7604 Abantu abezwa uDr Kunene wenzani udume ngani abantu abeza kuwena bazokwenzani uthini kubantu njengamanje ubuthola ithuba elingaka. Udokotela Kunene khehla lami ikakhulu usita abantu labahluphekile ikakhulu labaswele imali. Umuntu lodila kakhulu ngebantu labadinga imali. Labahluphekile noma ngempela ukhandithi sebafuna ukudlelwa tindlu bahluphekile umuntu osebenza ngenkinga yetimali kakhulu. Umuntu ofuna imali umuntu osondela kakhulu udokotela Kunene. Khuluma nami khehla abantu bebefuna ukukuthola beza kuwena kwenze kanjani abafuna ukukhishwa lamabhodwe benza njani abafuna ibhokisi lemali kwenze kanjani abantu abafuna ukuyedamini ukubona babamkhulu kubuye nokhuluma nabo kwenze kanjani. Bala bafuna kubona udokotela Kunene khehla uyayedakini eSwatini lapha ngikhona abude ema direction asho ukuthi dokotela ngiyafuna ukuthi akuwe ungakuphi njana seSwatini. Sengiyakhona kumdirector nabe use South Africa uyakhona ngena kakhulu kuWhatsApp ongathi alahlekelwe imali abesola afona angangena kuWhatsApp uyakhona ukuthola dokotela Kunene akhona ukukhulumisana naye. Kunabantu abazofuna ukukuthinta njengamanje usemanzini ukuphi nendawo eSwazini usembabane usezulwini usenhlangano kaHoho ukuphi. Yena engikhuluma njengamanje khehla lami ngisenasport lapha ngizosebenzela khona. Kodwa ke ngikuhlala vele ngihlala eSwatini ngifike itolo lapha namhla ngiyajika ngempela eSwatini kodwa nje mina ngifunako wendlula kaManzini utekile ebuhleni endaweni yasemkhuzweni la ngitholakala khona dude nempilo ngosi imswati esithathu lomkhulu. Sinike inamba ke mkhulu abazokuthola kuyona. Inombolo yami engitholakala kuyo mkhulu ithi +268 7604 8943. Sibonga kakhulu obonga baba udokotela wesizwe uJabulile umfana omuhle Khehle nomlungu. Besikumele ubaba lana oseswazini sithi ake sizwe ukuthi yini abasiza ngabantu siyabonga. Baba udokotela ungumelapho wendabuko ezinyanga uyakwazi inkinga zezinyanga. Inkinga yenyanga ukuthi inyanga zinomona zifuna ukubona izinyanga ziphumelela. Ngalo ndlela inyanga zishawa left right and center nasemndenini ziyashawa ke. Umbuzo wami ukhona ukuthi izondulana inyanga kangaka emndenini. Emndenini ikakhulukazi abantu abakuzondayo emndenini akubona abantu ongabazi abantu abaziyo but abasuke bevese bene working plan ehlukile. They work according to the black book ethi
indlu yakini ayizoba nomuntu ophumelelayo awungizwe ukuthi ngithini indlu yakini as a whole akufuze ukuthi ngabe nomuntu ophumelelayo uma wena ukuphumelela kulesibongo sakini uyinyanga it assumed ukuthi bahlupheka kanjena njengenxa yakho utwana wathwana awu understand noma ngabe wena ubungayona inyanga bebevese bezohlupheka kunabantu namhlanje abapersecutor izinyanga abapersecutele ukuthi zona njengoba bezizinyanga namhlanje ingakho behlupheka kanjena engisho ukuthi ukuhlushwa kwenyanga emndenini we aware of that ingakho ngithi inyanga ufuna ukuthi ingahlukani namafutha omhlaba impilo ingahlukani nempilo inyanga kuze ukuthi lezi zinto lezi ezakhiwa umndeni sizikhande ngamafutha omhlaba ngoba ukuhlupheka kwenyanga why kufuze ukuthi sikuzibe ngoba phela ukuhlupheka kwenyanga kuhlupheka kwecolleague yethu ihlushwa abantu ngabe vese nabo bazamela into zabo awungizwe ukuthi ngithini ihlushwa abantu ngabe baqala amabhizinisi abo nabo kodwa inyanga uthi iyashawa and then ukushawa kwenyanga akasisho ukuthi ayibulala abantu bakubo kunendlela ekwenziwa ngayo izinto ngisho ukuthi inyanga yami akufiki babudokotela phathe 4200 rand uze badokotela ungiphathele indwangu emhlophe ibe 1 meter ungiphathele u2 liter wefanta uze kubabudokotela ngikwakhele lento le ngeke uphinde uhlupheke angingenelana kunento ethi why ebhizinisini yakho angikusho kungani isiphi izathu onaso ongangitshela sona njoba unamabhizinisi amaningi angaka nje uqashe izihlobo zakho kuphela kanti ama customer la athenga kwala kuwena izihlobo zakho etsona lento it has to be persecuted and asked ukuthi njoba uqashe endaweni akho umuntu oyedwa umqashile kodwa njoba une hardware kuthenga abantu bendawo labantu bendawo ongayiqashe ngani zabo lento izohlupha ukuthi uma singayikhulumi izokhulunywa umuntu wrong mase ulwisana na uthi vese ubhekise kuwena mina vese ngibhekise kuwena mina singakutshela ngibhekise kuwena kwa vese wena bebekutshela abantu uyabalwisa thina ufuna sikubuze ukutshela ukuthi njengoba unebhizinisi enkulu kangaka akhona oyedwa umuntu endaweni omqashile abantu abaqashile abaka administration abantu bakini kuphela kodwa ama client afika lapho kuwena akona abantu bakini le question lena ngizoyishile ngizoyishiya kanjani babudokotela bawusiza bajabulile ufana uhlekela ngesonto ke ngiyahamba ngiya eSwazini endaweni ekuthiwa isezulwini kusuka ezwalini enye ekuthiwa eMkhonzo yibhala nje eMkhonvo ngizothi eMkhondo bathi bona eMkhonvo bakuwa NDVO eMkhonvo ngizoqala eMkhonvo ngoba ngizongena ngePitritif kushona phansi eMkhonvo emfuleni kunendoda ofuna ngiyibone lapho mengisuka lapho ngishaya straight ke manje sengibheke kuphi ke kwamanzini ngishaya straight ngibheke embabane mase ngiyongena ezulwini indawo endlela engizoyihamba ke leyo ufuna ukuthi ngihambe ngoba uma ngingayihambi wena uzohlezi unje ufuna ngihambe ngoba inyanga engenayo ipassport ngiyalwa nawo kakhulu ngoba kunemithi esingakwazi ukuyithola hleli lana lapha into engihambisa kakhulu ngifuna umuthi ekuthiwa isifumbathi angikusho lokho lo muthi usifumbathi kuumuthi ofuna ukhona leThekwini eminingi nasegoli ukhona unankingi kodwa ufuna uthole usemanzi bawukho ufike kwena usemanzi muse uthatha imali uyayishisa uyithela kulento uthatha nalomuthi uyayihlanganisa ke lento le usize ke umuntu abantu beza kumina bazofuna isilanda mali uzosakha kanjani isilanda mali singekho isifumbathi ngabekisa ke ngathi mina mhlazane nisithole isimanzi njoba sincane seninginika sona meniphinde ngithole esinye ngitsheleni sebeshilo ke bathi hayi babudokotela into obuyifuna ke ikhona ke lokho kusho ukuthi ngiyahamba ke ngolanda sona ke enye into ke futhi engifuna ukuqinisa kakhulu azikuyona ile abantu abafuna imali esheshayo no lento ofuna sibakhele abantu sifuna sibakhele yabona mengikunika imali esheshayo ngifuna mengizokwakhela imali esheshayo unike u2500 rand qala soqala nje lapho ngizobe mina sengikunika umuthi hayo andasifuna ukunika umuthi lo muthi ngifuna ugqoke ngasenhla ugqoke futhi nangezansi anything uzogqoka umuthi ugquma ngalo muthi
ukhuluma uthi yonke into ebumnyama namhlanje kumina evale mina impilo kumina nemali ngithi namhlanje ayidede uma uqeda ukugqoma ngalomuthi ingubo zozikhumula uzinekela endlini la kade ugqumela khona uchithe ungagezi ngawo ugeze njengamanzi ajwayelekile ngakusasa ngaloku dabisi ngizokukhiphela imithe u3 le mithe u3 eyakho yokuphumelela le mithe u3 yakho ungafuni imali esheshayo ngathi uyifunela mina uzifunela wena njengamanje ngithi fona uma ufuna imali esheshayo njengamanje uthi ufuna imali esheshayo fona ngizokunika mina lo muthi kuposa mahala inamba ithi 0824591816 fona manje 076 uthi babudokotela ngikubona manje la ku Facebook uthi ungangenzeka uma kodwa uthi uyayazi into uyifuna ngizokunika imithe u3 ibhale ukuthi imithe yemali esheshayo u3 kuphela uyaqoma nje 3 days ngale mitha uphalaza ugeza wenza ukuthi uyaqoma 3 days kuphela uma uqeda bese ngithi mina waqeda lo 3 days ngingenele ku Sprite ngifuna ungitholele u2 liter we Sprite ungitholele amaqanda abe u2 asiqale phansi thola u2 liter we Sprite uthola amaqanda abe u2 once wakuthola lokho ngifuna ukuthi uma uzogeza ngalo uthatha iPride yakho uyibeke eceleni uthatha ienga yakho uyibeke eceleni ukuthi wakwayizama kuphi imali esheshayo yangasebenza buyisele eceleni yonke lento sisebenza ngemali esheshayo manje la uthatha amanzi wathela endishini uthatha amaqanda abe uthi umusi uyawaphehla wathi uwaphehla yabona mangathi uthole amaqanda enkukhu ezalelwe ekhaya angisho lutho wathola wedada impesheni wathola amaqanda edada impesheni uyaphehla umusi usuyageza uyasho ukuthi ngicela imali esheshayo engabe ngaphansi kwemiliyoni ubusabakhada khona uyabiza ngegama uthi ebhenki lokuthi old mutual ngifuna imali discover ngifuna imali ebhenki lokuthi ngifuna imali yabo time bank ngifuna imali yonke lamakhadi awangenwe imali wonke lamakhadi ngesikhathi uphehla la uyabiza isikhathi ungathi uma wabiza ngathi wabizela babudokotela cha ubizela babudokotela uzothi umuqedwe musu uyageza ngalomuthi same time umugeza ngesikhathi ugeza uchithekela phansi ngesikhathi ugeza same time ufaka u2 liter we Sprite uthela amanzi awugeze ngeSprite amanzi engekho yekani bakwethu kuzenza izingane ufaka iSprite ufaka amanzi ufaka umuthi usuyageza futhi ukugeza kwakho lalela yeke lento ngathi ngikhuluma lokunana noZipho ngithi mina ukugeza kwakho thethe usisandla la ukugeza kwakho yabona uyangiphazamisa lento yenza ngithi mina ukugeza kwakho ubiza imali awuyibizeli babudokotela awungabizi imali bengaphansi kwemiliyoni angazi ukuthi ukuba wena umuntu oserious ngabe uyafona manje ya ngabe uyafona ungabizi imali engathi wenzela mina ungenzeli mina ibizela uzothi uma usuqedile lapho ungasuli lala unjalo siyakwakhela imali esheshayo azazi inkinga zakho lala unjalo lento ufuna inciplikele emzimbeni kuwena inamathele emzimbeni kuwena uyalala ke lapho kade sikwakhela ke imali esheshayo ngizokunika ke ekseni icode kune code esibiza ngayo imali ekuthiwa i541 code 541 code ikhodi ke lena esinikeza umuntu kunabantu abafika kubabudokotela uma ufike kubabudokotela uzofika ungene esigodlweni ufike uphahla but kunomuntu ongafiki kubabudokotela oposelwa imithi yakhe kunamafutha engizokunika wona okufuna uwathole lamafutha uma usuthola iCharcoal uthola iCamphor Block uwashise emoko lesibili washise emoko lesine kuphela 2 days la ukhuluma ngemali ukhuluma ngenye into ukhuluma ngemali hayi enye into imali kuphela oyibizayo la and awubiza uThubhopho babudokotela bayosizibojambile ufana mhlanje hayi no asikhulumeni sekukuwena uthi ayifuna yini mina ngeke ngikufide into ngenkani eyomili yaziyela nansi inamba babudokotela uzongithola kuyona babudokotela uthi fona manje 076 uthi babudokotela ngiyifuna lento okhuluma ngayo ake sisebenze ngesigubhu this year akube nasi isigubhu mkhulu konakala ube nasi isigubhu kunesigubhu engifuna ukuthi ngikunike sona kunesigubhu ekufuna ngikunike sona lesigubhu leso uzosithengela ukhamba eceleni awungizwa ukuthi ngithini uzothatha ukhamba ingqayi ngesixhosa uyibeke eceleni uthathe isigubhu usibeke la le ngqayi le idla utshwala besixhosa le ngqayi le lamadoda la lesigubhini aphuzela la hayi yolalele ngizokunika isigubhu mina ngizothi ngithini
ngo-30,000 rand kunike lesigubhu 30,000 ukhuluma yonke into oyifunayo kusona yonke into oyifunayo la akuyona imali kuphela idikazi yonke into uyikhuluma la mase eceleni ubeka ingqayi awuvuthi ngithini ubeka ingqayi ubeka ukhamba le ndoda lena iyanqila iyaphuza le ndoda iphuza umqombothi iphuze utshwala obumhlophe Smirnoff yasithanda kakhulu London Dungeon Golden ithanda kakhulu Mainstay ithanda kakhulu le ndoda iyaphuza ufaka iMainstay ufaka utshwala besixhosa noma besizulu noma umqombothi uyitshele angifuni mina mengikunika into ongazuthi manje lento engithuma yona khona umuntu omenzelayo omunye ungathuma ukukhuluma nale ndoda ube nenhloni le ndoda ke into enhle ngale sigubhu ke lesi mina ngikunikile igubhu ongahlali nazo endlini kunegubhu ongathi uma uzolala nendoda ulala sibe la isigubhu zikhona igubhu enjalo ongafuza ukuthi lesigubhu engikunika sona ubukhosi uyasibeka uma usuthenga isicephe esincane ucansi okuncane uma usuzimboza ngocansi uma ungathola ucansi uthole ingwe indwangu engwe ekuthiwa iBrentwood ihlukene khona le ngathi yashiblika uma ususimboza ngeBrentwood isigubhu sakho ke leso uzosebenza ngaso ukwakhela ngo30,000 le ndoda lena akakuza uthi njalo nihleze nixoxa nayo ufuza ukuthi uye kuyona ebusuku kunomuthi ohlala lapha eduze ngofuna uphuze lo muthi uyawukhipha efrijini ubeke lapha ya uyazi ukuthi kusasa ngifuna ukukhuluma nobaba omkhulu ukhuluma uthatha ugologo uphuze isivalo uthatha umqombothi uphuze into encinci ukhuluma nalesigubhu leso umuthi uthatha lo muthi umuthi uyaphuza umuthi uhamba olala nizoxoxa emkhathini nale ndoda lo usuthi 30,000 ngikwakhela baba Dr. baba sizibojabula uFalkuleka khela umzona omncane siyabonga kakhulu ku social media sibonga kakhulu ku Facebook sibonga kakhulu kuzo zonke indawo siyabonga Amsha uhlezi uzibuza ukuthi amanye abantu benza ngani bawina amalotho bawina casino imali yazizela bathandwa abantu bathola imisebenzi kalula impilo ilula imali izwabona kungesikhwama semali nawe ungayiphila leyo mpilo thwala ngesikhwama semali njengamanje khohlwa okunye ngishayele ku 063 689 8922 noma ku 082 4591816 khumbula lesikhwama sihlala emotweni ekhaya noma ehhovisi asithinto abantwana